uJesu Kristu inkosi Baba, siyambonga uNkulunkulu esigcinile nasosukwini. Themba niyaphila nonke nabazalwane. Ekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, bayaphila. Ngibonga nje Baba uNkulunkulu nami ongigcinile emkhosini, wahamba nami noma bekunzima, impi ilwa umuntu engaphilile, kodwa kuye kwahamba umuntu wabuyela esimeni, wazizwa umuntu ephile, ethola namandla ngenxa yemikhuleko Baba. Kakhulu sibonga ukufundiswa Baba, sibonga ukwakhiwa. Kunezinto eziningi umuntu akafundile, kunezinto eziningi umuntu akayibonile ezintsha. Ngakho-ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi emkhosini singenelanga mahhala, noma-ke asibuyanga silambatha, ngoba njengade usho Baba, nabangakatholi, nabangayitholi impendulo basazoyithola. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, ngiyethemba uzoba nathi endleleni. Mayiqhubeka uyabona ukuthi hey, kanti la beku-wrong, kanti la. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho Baba. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela uBaba uNsibande nomndeni wonke, nomama entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ekhaya leZwi ngiyaxolisa ngokudilitha Baba, kusuke kweqa. Ngiyaxolisa kakhulu uNkulunkulu, ngiyacela ngixolele Baba. Ngilethe ubufakazi uNkulunkulu angifundise bona kulo mkhosi waJanuwari. Nokho bengingangena entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Bengingene owami ngoDisemba, wakapakela kuJanuwari. Ngithe mangiphuma kwabe ngingena wasenkonzweni, lapho uNkulunkulu engifundise khona ukuthi ubuqotho bebandla noma ususemkhosini, umoya ohamba ngawo uhamba uqotho nawo. Uma sengingene kulo mkhosi wasebandleni, ngabuzwa futhi ubuqotho bakhona ukuthi habe akufani. So-ke kwangimangaza lokho ukuthi uNkulunkulu kusho ukuthi uma ngizwa lento engiyizwayo sisadlala, kungani kungabi nomehluko, kungani kunomehluko. uNkulunkulu asisize endleleni. Inkosi yami, yazi ngibone ukudlala ukungazinikeli ngokuphelele uma umoya osiholayo sisemkhosini ube umoya nje hawu Baba. uNkulunkulu akasize ibandla lakhe. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga uNkulunkulu wenza ukuthi ngingene ekhaya leZwi. Ngiyabonga ngiphezi. Ngiyabonga kuningi uNkulunkulu asengenzele kona, nokuthula ekhaya. Konke nje uNkulunkulu ungiphethe kahle. Kuningi okwambulekile, kuningi ngendlela eyisimanga. Ngiyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyaxolisa ngokudilitha Baba. Ngithi ngiyabingelela entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Nasekhaya leZwi ngibingelele kumama, ngibingelele nakuwe Baba. Ngithi angimbonge uNkulunkulu, ngingathuli kulo mkhosi besingene kuwo Baba. Ebengiqala nqa empilweni yami ungena emkhosini omude kangaka, zilwa nezimpi ubusuku nemini, kodwa-ke uNkulunkulu emuhle, ethembekile, nangokusithwala kwakho kwemikhuleko Baba. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu Baba ukuthi we waba nathi kulo mkhosi, wasigcina saze saphuma. Ithe noma sesiphumile emkhosini, umzimba kwaba ngathi bengihamba uhambo olude, bengingalazi ngendlela obuye ukhathele ngayo, ngendlela ubukungayo, kodwa ngabona ukuthi uNkulunkulu ubesemsebenzini Baba. Ngithi angimbonge uNkulunkulu Baba ukuthi khona nawa sasisemkhosini khona uphatha indaba yokuthi imisebenzi sasiyithole kanjani. Mina ngithi Baba, ngimbonge uNkulunkulu ukuthi mina umsebenzi engangiwusebenza Baba, ngangikhulunyeliwe
ngikhulunyeliwe impela, kodwa-ke sisemkhosini baba nga-decide ukuthi angiyeke ngibuyele kuNkulunkulu, ngucele ngendlela efanele baba umsebenzi. Nangempela ngeke ngayeka baba umsebenzi silokhu sisemkhosini. Ngakhetha ukuhlala ngathi uNkulunkulu uzongipha umsebenzi, ngiwucele kuye, ngizi-aplayele ngendlela e-right. Ngakho ngiyambonga uNkulunkulu kuzo zonke iy'fundiso nakho konke baba okwenzakalayo. Kusemkhulekweni wami ukuthi umndeni wami nawo umbulekelwe, wazi iqiniso, wazi nokwenzakalayo. Ngakho ngithi ngimbonga uNkulunkulu imeseji akuphathisa yona usuku nosuku, nokuthi sikhule endleleni, ukukhula kumoya nokuphenduka okungaphakathi, size sifinyelele kulazini iqiniso linjalo. Ngiyabonga baba kakhulu, sithi uNkulunkulu akugcine leli vangeli litshaleke endaweni yase-Free State kakhulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi baba, uJesu Kristu uyinkosi kakhulu baba. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu, ngibingelela umndeni kaBamtsibande, ngibingelela entabeni endlu kaJehova kuyabonelela, ngibingelela ikhaya leZwi. Baba, ekuseni ngilethe ubufakazi bokuthi ngangingenile 21 days, kodwa engikulethayo baba kakhulu, ngilethe ubufakazi bokuthi emini ngabo-11 izolo ngidle ukudla mhlawumbe okunesaladi latamatisi nopelepele. Kuthe ebusuku ngalala kwathi ngabo-11 ngavuka ngaphaphama, ngavuka sengihisheka ngathi kuyangihisha, kusho ukungicima umoya. Ngazama ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, akwenzeki, nakhona ngiyacimeka emoyeni. Ngazama ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ngazama. Kuthe ngazama ukuhlala phe kombhede-ke sengiqike ngomcamelo. Kuthe sekuwo-12 kwakhane ngathi kuyehla-ke le nto-ke engihishayo-ke, angisakwazi ukuphefumula, angisakwazi ukwenza lutho. Sengile ngithe nje uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga kakhulu uJesu Kristu baba, ungisizile. Ngibonga noPhili ngubani owangifaka ekhaya leZwi. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga baba nanemfundiso yakho kusitshela ukuthi njengoba kade sisemkhosini usathane uzosihlasela, uzosilinga, kodwa ngiyabonga Nkosi ukuthi uNkosi uJesu ungisindisile, ngoba bekungenzeka kuse sengifile ngendlela kade kuyiyo, ngingaphefumuleki hlobo. Kwamanje nje angakakwazi ukuphefumula kahle hle okuyikona. Ngiyambonga kakhulu uJesu Kristu, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga ngekhaya leZwi kakhulu, ngiyawubonga nomndeni kaBamtsibande ngefundisa osifundisa ngawo. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyakuvusela babe egameni likaJesu namake kanye nabo bonke abazalwane ekhaya leZwi nasendabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi angiside babe ngihlangana nawo kube yimpendulo yemthandazo wami. Bengimthandazela, bengimfuna umdali, lotoba ngumdali kimi, lotongisida, lotoba mdali kimi, ngoba leli vangeli lingilishumayelako lokuthi uqoka kanjani, uphila njani, benginalo mara ngingadi ukuthi ngitoliphila kuphi, nalokuthi bengifundzisa ngenkonzo yekuvuma, mara bengingadi ukuthi mina ngekwami ngiyovuma kuphi, kuyokwenteka kanjani. Ngithandaza ukuthi Nkosi nginikete umuntu lo right. Konke lokho uma kwenteka wena waba impendulo babe yemthandazo le bengiyithandazela, nangale ndlela uNkulunkulu lasebende ngayo nje empilweni yami ngesikhathi sekuvuma kwami. Ngiyambonga kakhulu. Ngibonile ukuthi sithi abesimelene nale nkonzo yekuvuma emva kokuba untshintshi date kwaphinze futhi nakufanele untshintshi date kani ngisafuna kulungisa maphutha le bengiwendile indlela bengibhale ngayo, ngoba ngalesikhathi ufundzisa uyabona ukuthi olamine bengingakabhali kahle.
ngathi sangifuna ukukulungisa lokho ngaleli langa lengithi ngiyolungisa ngayo bese ngiselelwe only 2 days. Ngaleli langa lekufanele ngilungise ngayo kwakulo umntwana kwakose ngim-athende ngangakhona ukulungisa. Sengicabanga ukukhwitha ukuthi ngipostpone ukuthi sengiyovuma ngalenye ilanga, kodwa umoya onqwele wathi angiqhubeke ngalesikhashana lesikhona lesisele ngitolungisa. Uyathi umoya onqwele, madoda, uyasithanza uNkulunkulu. Ngempela ngalungisa konke, ngabhala nale bengingakakubhali ngalesikhathi lesincane le benginaso lesisele, kwathi khathi kufanele ngivume gesi wahamba kuwe singavani ngemsawa uNkulunkulu saphinde sakonektana. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga ukuthi yendeka le nkonzo. Ngiva kahle ukuthi uNkulunkulu lokuthi ayendeke sithi asimelene nayo. Nakulo mnyaka ophelile babe ngaqela umkhuleko ngemntwana nami bekathi angathola ibhazari. Sikole ngasithola, ngathola sikolo ibhazari angayitholi. Wasikhulekela konke kwahamba kahle, wasithola sikolo wathola nebhazari. Jesu Kristu inkosi, ngiyabonga usibusiso babethu emlweni tethu. uNkulunkulu akaqhubeka asigcinele wena egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu, amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela Baba Mtsibande noma Mtsibande ngokukhulu ukuthobeka. Ngiyabonga Baba imithandazo uNkulunkulu usephendulile, uyaqala uyaphendula. Umfana wami engangikade ngikhuluma ngaye ngomsombuluko ngithi uyofuna isikole, Baba uvele wasithola efika ngalelo langa isikole eThekwini. Wayithola indawo isikhala esisodwa bese sisele kungathi besibekelwe yena. Wazama uku-aplayela nendawo yokuhlala kangaqeda, wavuka izolo wabuyela khona wayoqedela indawo yokuhlala usenayo, isikole usenaso. Ngiyabonga kakhulu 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 uNkulunkulu angenzela khona Baba. Ngiyabonga uthando olungaka nomusa ongaka ukuthi nje ngithi ngisasambathekile avele abe yimpendulo ngokushesha. Ngiyamkholwa kuNkulunkulu wami, ngiyamkholwa uNkulunkulu wakho ukuthi usazokungivulela nakulabo sisi bami abancane ebengikhuluma ngabo ngithi abantu abami bafuna umsebenzi nabo. Ngiyakholwa ukuthi uyalusebenza nabo udaba lwabo. Ngiyabonga kakhulu Baba. Bengilokho ngisho nje umthandazo wamaRoma 10:9. Bengilokho ngisho. Hhayi, noma ehamba nje ngamkhipha ngawe ekhaya, uNkulunkulu evama umusa wangenzela umusa. Hayi Baba, ngiyabonga kakhulu kakhulu kakhulu. Inkosi ibusise. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba, ngidlulisa kakhulu ukumbonga uNkulunkulu nokumphakamisa ngaleli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngomsombuluko sithole umbiko ukuthi ubaba omncane wakubo kobaba uShange akazange azalale ebusuku bonke, ekhonkotha imidlwane, ebona iy'ntuthane engabonwa umuntu azayibambe bekathi nansi. Uma bethi bambheka babona iy'ntuthane esewunhlangu njengathi ikhanda lisaphilile kahle. Uma befona-ke ekuseni ngomsombuluko bese ngithi mina asambeni ke siyombheka. Ngisho nje nginaleli themba lokuthi namhlanje ngifisa uNkulunkulu ayibonakalise kulo mndeni. Nangempela sahamba Baba, masifika laphayana siyamfica uhlezi, uyambona ukuthi uthukile. Sesiyabuza-ke unkosikazi wakho ukuthi kwenzekeni. Seyachaza-ke ukuthi abazange balale. Ubona izinto ey'ngabonwa abantu, ukhuluma nje into engazwakali manje. Akazi ukuthi kwenze njani, iy'ntuthane uzayibamba, yathi nansi iy'ntuthane nje zihamba ey'nyaweni, uma kuthiwa kuyakhanyiswa angabe sayibona. Ngathi lalela-ke baba omncane, kuzokusiza ukuthi kuphela ukholo ukuthi uJesu uzokuphilisa. Ngasho baba umphostoli ngayizwa lento ukuthi iyavuka kimi ngaphakathi. Ngathi bangakhuluma abantu basho izinto ey'ningi, kodwa lesi sitho esikuhlasele namhlanje ungalala ubuthongo. Uyakholwa yini ukuthi uNkulunkulu uzokusiza? Wathi hhayi, ngiyakholwa. Ngathi uyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi? Wathi yebo, ngiyakholwa. Ngavula umkhuleko, sawukhuleka, wawukhuleka washo emva kwami, washo emva kababa, waze waqeda. Emveni kwalokho wathi hhayi, ngiyabonga, ngiyakholwa uNkulunkulu uzongisiza. Ngaze ngiyamtshela ukuthi hhayi-ke balekela izinto-ke ezizokwenza ukuthi ungasizakala. Awubheke uNkulunkulu ukuthi awuzolala yini, sizofona kusasa. Nangempela masifona baba umpostoli ulalile. Namhlanje siyafona futhi ukuthi nje ngilalile peaceful.
angikaze ngilale kamnandi kanjena. So nje baba, ngifisa ukusho ukuthi leli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi lingaphezu kwamagama onke akhona. Ngempela liyaguqisa yonke imimoya. Siyabonga kakhulu baba. uNkulunkulu akubusise, akugcine njalo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyanibingelela ninomama. Ngibonga ukuthi nami bengisemkhosini. Engikurealizile ukuthi bengisemkhosini na last year. Last year wathi ukunginyuka kancane. Kodwa this year, I don't know, it was like angibanga nawo ama-difficulties at all. Kodwa kwathi ngo-day 5 ngithi ngiyokwenza itiye ekhishini, ngaphathwa inzululwane ngaze ngahlala phansi, ngalala ngesisu phansi, like engathi ngathola umoya, ngaphumela eminyango ngalala phansi. Kodwa kwadlula-ke lo episode, ngabuya nganyuka ngeza ekamereni, ngafike ngalala, ngazumeka futhi ngaphaphama. Kodwa angiphindanga-ke ngaba nalutho. Ngiyabonga, bengilalela intshumayelo, ngilalela ubufakazi babazalwane, ungithwalile uNkulunkulu. Kuthe last week womkhosi abazukulu bami bayarenta ekhaya, imina engibarentelayo for i-purpose yesikole. Usisi behlala nabo, wahamba waphinda kubo ngo-October. Kodwa-ke ney'ngane zahamba zaya kuma ngo-October, from October nje up to December, maziphinde manje. Kodwa last week sengithola ukuthi lusi sebehlala nazo akayikhokhanga irent ngo-October. Okungidumazile lokho. Kodwa ngibonga ukuthi mhlawumbe uba bengingekho kulo mkhosi, mhlawumbe uba bengingakhuleki, ngize ngathatha nevesi elithi akukho okufihliwe okungeza ukuvezwa. uNkulunkulu ungivezelile ukuthi you can love them all but trust no one. Ngiyasho nje ukuthi nje uNkulunkulu ungivezelile lokho. Ngiyabonga, bengisemkhosini, ungiphathe kahle. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngisakhuleka nje ukukhulekela ukuthi nami ngiguquke, ngiphenduke, ngibe like njengoba ushumayela. Ngiyazibonga intshumayelo, ngiyakubonga konke uNkulunkulu. uNkulunkulu ungithwalile, wazongibeka. Ngizoqhubeka futhi neminye imikhosi ngoba last year I was almost attending yonke imikhosi ekhona. Ngifuna ukuqhubeka ngayo yonke ngoba ngiyabona iyayisiza impilo yami, iyawusiza futhi nomndeni wami. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nakuma abazalwane bonke basekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngiyaxolisa ukudilitha baba, ngiphinde ngiqale phansi. Ngifisa ukufakazela kuleli phuzu olithintile izolo bokade ushumayela uveza ngokuhlambalaza ithempeli likaNkulunkulu ukuthi kunabazalwane bejola, bakhuleliswana, bathola umntwana, wazalwa umntwana ekhubazekile, enekhanda elikhulu. Kwenzeka ebandleni ebekade ngiphuma kulo, abazalwane ababili bathandana. Omunye umzalwane wayekade eshaya insimbi, uyena washona. Wathandana nentombazane eyayi-Asha, bazalisana, bathola umntwana. Uthe umntwana esezaliwe ena 2 months or 3 months, umfana waphathwa yikhanda elalinganqamuki, engakwazi ngisho ukuhamba. Noma esekhulekeliwe, wahanjiswa kodokotela, akangasinda kwamanela, wadlula emhlabeni. Emngcwabeni wakhe kuthe sekukhuluma enye imemba ye-worship team, isikhuluma nje ngempilo yakhe, imchaza, kwavesane kwasukuma ubhuti akayephuza naye, ephuzile futhi ngalelo langa. Waphika wathi nje lento oyichazayo ngalo clearly awumazi, thina besiphuza naye lo, sidawa naye kuze kuse
thina ngala ebandleni asimazi ephuza thina. Asimazi nje ukuthi uyaphuza. Laphoxeka ibandla. Laphoxeka ibandla kwamangala ukuthi hawu kwavela iskandalo esingaka. uNkulunkulu uyakudalula uma ngabe uzohlambalaza ithempeli lakhe, uhlambalaze ibandla, uhlambalaze igama lakhe. Uyakudalula ekugcineni. So ngiyathuka mangabe ubaba eseyiveza lento ukuthi hayi bo lento yake yenzeka. Ngivesane ngathuka ngathi hayi lana ke wadlula emhlabeni washona. Iyenzeka bazalwane. So asiqapheleni indlela esiziphatha ngayo emabandleni. Asiqapheleni nje kakhulu. Ngiyaxolisa ukuba mude. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela kubaba uNsibande nakumama uNsibande nomndeni wonke wakwaNsibande. Ngiyabingelela ekhaya leZwi. Ngiyabingelela entabeni kaJehova kuyabonelelwa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi angilethe ubufakazi. Nginomntwana oyintombazane obefunda ugrade 12. Lo mntwana uwenzile ugrade 12 wafeyila. Ngaphinda futhi ngamthatha wahamba wayo-upgrade. Kwabuya ama-result afanayo. Waphinda futhi wahamba wayo-upgrade. Kwaphinde kwabuya futhi ama-result afanayo efeyila. Ngangena ekhaya leZwi ngafakwa omunye umzalwane esisebenza naye wangifaka ekhaya leZwi. Waphinda umntwana wacela ukuphinda esikoleni eseyoqala kwa-grade 11. Waphinda wafunda grade 11 wakhe waphasa. Ngamtshela umntwana ukuthi akakhuleke amaRoma 10:9 njalo. Lo mntwana ke umntwana njena owavele wathene esefunda ugrade 11 lokuqala wangena isifuba. Lesi sifuba sakhe ke makuvalwa izikolo asikho, kodwa mavula izikolo sikhona. Njalo esikolweni besiloko sifonelwa ke masimphethe. Mhlawumbe usendleleni ebuyayo abahamba naye ngemoto afone. Eyenzekile ke wafunda waphinda ke kwa-grade 11 waphasa wafunda ugrade 12. Besimkhathaza kakhulu ke isifuba. Ngamtshela ukuthi akathandaze, nami ngithandaza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba uNsibande ukusifundisa ukuthi uNkulunkulu ufunani kithina. Ngiyambonga. Umntwana uphasile ugrade 12. Umphasile umntwana ugrade 12 kahle. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ophilisayo. uNkulunkulu futhi noma izimo zinjani kodwa yena uyavele uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba uNsibande. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba nasebandleni entabeni endlela kaJehova kuyabonelela nabazalwane bonke basekhaya leZwi. uJesu Kristu inkosi. Ngidlulisa baba ubufakazi. Ngibonga nje inkosi uJesu. Kade kunomntwana la ekhaya kade wenza umatric uphasile baphasa ngobachelor. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ngiyabingelela kakhulu baba uNsibande noma uMnsibande. Ngiphinde ngibingelele ibandla lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiphinde ngibingelele ekhaya leZwi. Baba ngisacela ukudlulisa lobo bufakazi. Nkosi yami ngiyambonga uNkulunkulu baba. Ngiyambonga kakhulu. Ngakho konke ngiyasenzele kona uJesu lapha ekhaya leZwi. Baba njengokuba kade singene emkhosini kwa-21 days. Baba ngiphakamisa ukumdumisa kakhulu uNkulunkulu
mekhona ama-challenges kade ekhona, kodwa uJesu Baba wasithwala. Nami ngiyambonga uJesu Baba ungithwalile ngingenile kulo 21 day. Baba ngambona uJesu Baba esithwala kakhulu kulama-item ekade siwakhulekela. Ngiyambonga uKristu Jesu ukuthi Baba ungithwalile uJesu kakhulu. Ngibuka la khona ufundisa nceka kaNkulunkulu ukhuluma nangokuthi uSamuel wakhula. Izwi likaNkulunkulu sifundisa Baba. Siyabonga kakhulu nceka kaNkulunkulu. uJesu Baba kubusise nangemkhuleko Baba okade usenzela yona ukuze singaphelelwa amandla. Iqiniso Baba lelo lisho ukuthi onzima umkhuleko u3 days 7 days kodwa u21 day ulula. Ngubonile kimi Baba uNkulunkulu engithwele. Ngithi uJesu Kristu inkosi Baba. Inkosi uJesu ekubusise kakhulu nceka kaNkulunkulu. Uqhubeke Baba uMongcwele ekusebenzisa. Siyadla kakhulu lapha ekhaya leZwi. Amen. uJesu Kristu inkosi, mfundisi Msibande, ngiyabingelela kuwena nakumama, bazalwane bonke enikhonza nabo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga mfundisi, sesibadala thina kodwa nathi siyakwazi ukuthi siwubambe umkhosi ka21 days. Into ebingenzeki ngoba la sikhonza khona siye siwubambe kodwa sidle ntambama. Kodwa nje ngubonile cha amandla kaNkulunkulu ukuthi akhona. uNkulunkulu akanamdala akanamncane. Kukhona nje la ngisanda kusindiswa mina, ngaze ngabuza ngathi Nkosi wawukwenzelani ukuthi ngisindise late kangaka. Ngathola impendulo engingayazanga ukuthi yayiqhamukaphi, ukuthi ubani umdalwana nomoya ongcwele, ubani umdalwana noJesu, ubani umdalwana noNkulunkulu. Ngempela kunjalo, ngiyabona manje ngendlela uNkulunkulu abesiqinise ngayo. So nje uNkulunkulu akuthwale, uNkulunkulu akwandisele iminyaka, niphile nomama nabantwana. uJesu Kristu inkosi. Siyakholwa ukuthi zonke izinto esicelile uNkulunkulu uma ethanda yena uzozenza, kuzokwenzeka ngale ndlela afisa ngayo. Ngoba ezinye izinto ngathi uyayicela kanti akuzona ezakho. So thina kuphela nje sifanele sikwenza ukukholwa nje, simkholwe uNkulunkulu. Ngoba inye into eyosihlanganisa naye kuzohlanganisa ukukholwa. Iyona magnet leyo eyokwenza ukuthi sikwazi ukuthi mayibuya sitholane naye. Akuzona izinto esizoyithola ezizojabulisa inyama nezojabulisa abantu nabazalwane. Cha, ezizojabulisa yena ukuthi uNkulunkulu abone ukuthi ukhona kuthina. Ngisho njalo-ke ngithi uJesu Kristu inkosi, inkosi inibusise. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela uBaba Msibande, umama. Ngibingelela bazalwane ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu kakhulu ngalo mkhosi. Bengiqala nami ukungena emkhosini ka21 days. Womuntu nje umkhosi, ngomzalwane umkhosi abewusaba ngenxa yokuthi nginoshukela nje okuthiwa mkhulu. Ngiyajova, ngiyazijova. Nje nakulo mkhosi bengisaba, ngibona ngathi ngizohluleka. Sengize ngayisa kuNkulunkulu uhlelo mina oluthanda ukuhluka kolabazalwane engithi ngizongena ngalo. Ngithe mangingena hayibo 3 days. U-first day ngangithe nje kuzoba i-dry fast, u-second day ngiphuze, third day kube i-dry fast, bese u-4th day ngiyaphumula ngiyadla ngenxa yokujova. Kodwa ngibona uNkulunkulu vele ngithwala kusukela ku-first day ngathi dry, ngathi ngaphuza ngolwesibili, ngolwesithathu ngaphinda ngathi dry. Day 4 ngaqhubeka. Ngibona uNkulunkulu engithwala nje kwazi bayofika ekugcineni. Wafika ekugcineni nomkhosi uNkulunkulu esifundisa. Siyambonga nje uNkulunkulu Baba ngey'mfundiso zonke esiy'tholayo, iy'mfundiso zomkhosi nje impela bengiqala
ukuthi ngithole iy'mfundiso zomkhosi kahle nje kukliye yonke into manje. Ngiyambonga kuNkulunkulu ngithe ngiphakathi nawo umkhosi nganephupho baba, ngaphupha ngathi bengisesibhedlela ngiya-discharge. Le ndlela engiphila ngayo ngilula kakhulu ngendlela emangalisayo ngokuthi ngangisaphuma esibhedlela-ke ngafakwa kwi-wheelchair. Kodwa le wheelchair yayingaqhutshwa umuntu, iqhutshwa yimina, ngiyimpizisa ngiye le ngijabulela ukuphila engangikuzwa egazini ngaleso sikhathi. Ngithe uma ngiphumela ngaphandle ngifika nango omunye umzalwane nje esiphila naye kakhulu. Usengilinde ukuthi siye ekhaya siyo-celebrate, usuyaphila. Kanti ngale ngaphezulu endaweni engathi iwudonga kudilika ubaba wasekhaya, naye asho udlala athi siyo-celebrate, siyokosa ekhaya, usuyaphila. Siyambonga uNkulunkulu, siyabonga. Nje kwayilokho, so ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamkholwa. USathane ngiyazi uzolwisana nalowo mphumela, kodwa nje ngiyamkholwa uNkulunkulu ngoba bengikhulekela nje nokuthi angikhulisele ukukholwa uNkulunkulu. Kuningi-ke baba nebengikukhulekela, ngiyamkholwa uNkulunkulu kusazobonakaliswa ngoba kuyona into esheshayo, into eyi-process. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, anibusise ekhaya kwaNsibande. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngicela ukubingelela ubaba, umama, umndeni wonke wakwaNsibande. Ngibingelela abazalwane bonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba, ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu osithwalile sisemkhosini. Uhambe nathi nje saze sawuqeda. Siyabonga baba nesupport yemkhuleko yenu. Siyazi ukuthi benisikhulekela kakhulu. uNkulunkulu anibusise baba, siyabonga kakhulu. Okunye baba engicela ukubonga uNkulunkulu, kunama-items baba ebengiwakhulekela njengoba besisemkhosini. Ubaba ngiyathemba uyakhumbula ukuthi mhlawumbe, ngiyazi baba angeke akhumbule ziningi izinto vele azicabangayo, kodwa ubaba ngake ngamtshela njengosisi wami ophathekile o-admithiwe lapha esibhedlela Empangeni. Kusho ukuthi wayesebangcono-ke baba. Kwathi nje sesithembile ukuthi hhayi ngo-Christmas uzobe siphumile, kwabe kwaqala phansi futhi kwaba ne-attack nje embi kakhulu. Nami ngaya ekhaya ngamfica ukuthi hhayi ubambekile impela. So nje bengimkhulekela baba kulo 21 days ngimcela uNkulunkulu ukuthi asenzele umusa ngaye. Ama-reports-ke babe ngiwatholayo njengamanje ukuthi uyelulama kakhulu, uyarecover nje impela, uyethembisa kakhulu. So uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu, ngithi nje udumo kubaba uNkulunkulu weliphezulu. Ngiyazi ukuthi ngosami uNkulunkulu umsebenzi awuqalile uzofeza futhi empilweni yakhe. Okunye baba bengikukhulekela abantwana bakasisi wami ukuthi bathole umsebenzi. Omunye wabo-ke usewutholile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, kakhulu baba. Siyambonga nje imisebenzi yakhe yomusa njalo. Nokunye bengikukhulekela baba, ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi ngisazokubona uNkulunkulu emuhle. Siyabonga-ke baba, uNkulunkulu anibusise njalo. Siyabonga imikhuleko yenu nezifundiso enisifundisa zona njalo, siyafunda imihla ngemihla. Siyabonga baba. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Mangibingelela egameni likaJesu, ngiyabingelela baba Mtsibande, ngiyabingelela ngegama likaJesu Kristu. Bengicela njena apha, nginesicelo ukuthi baba aze akhumbule ukukhulekela umongameli. Nami ngike ngamkhulekela ukuthi sengishawa isikhathi bengizoshare iphupho engiliphuphile. Emveni kokuba ngilale namhlanje, izolo kuzosa kube namhlanje, ngiyaye ngaphinde ngayilalela iprayer. Ngiyabonga kakhulu ngomthandazo. Ngicela nje ubaba amengena kwiprayer akhulekele umongameli wezwe. Nami ngiyambeka emkhulekweni. Mangabe khona nabazalwane abakhulekayo, ngicele engathi incwadi lapha ku-2 Timothy, ngisakhumbula kahle laliya lakhona ukuthi sibakhulekele abaholi bezwe. Ilokho nje ngizolishare kusasa iphupho ngoba sengishawa isikhathi. Ngizocela ukulishare kusasa iphupho engiliphuphile kuzosa kube namhlanje. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba Mtsibande, umama Mtsibande, umndeni wonke baba Mtsibande.
noma Nsibane. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ikhaya leZwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Intaba endlu kaJehova ngiyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibona bonke abazalwane. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibonga ungena nami emkhosini ka-21 days. Ngiyambonga uNkulunkulu osehambe nathi kwaze kwabalana. Wahamba nami wangigcina, wangilonda. Ngawuzwa umkhosi ulula ngohlobo oluyinqaba. Bengiphuza itiye ekuseni ngize ngiyoliphuza ntambama ngingumi. Kepha nje kulula konke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngabona nje engilwela naseyimpini. Ngambona nje engidlulisa ey'moyeni. Nje ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngabona nje ngathi ngisanokuthi enhlizweni yami ngingenamali. Kwaqhamuka umuntu wathi malini uklina igceke ma kwakho nje umzalwane. Ngathi mina kuye kuba u-200 umuntu oyeyangisekela. Wathi ombiza kusikele bese yamtshelezela azothatha imali. Ngamphakamisa nje uNkulunkulu ngathi hawu Jesu Kristu inkosi. Kanti unjani Nkosi Jesu? Uyabonelela. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Ngambona noma sengiphuma emkhosini kwaqhamuka inceke kaNkulunkulu. Yazonikela umnikelo oyinqwaba bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu ohlala kwikhaya leZwi. Ngiyambonga uNkulunkulu owangifaka kwikhaya leZwi, ongavumanga ukuba unyawo lwami lushelele lapho nje kukhona izimpi zonke. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba Msibande uMamsibande ukuhlala nje ekhaya leZwi nokuthola izifundiso. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sithi udumo silinikeza yena. Sibonga uBaMsibande wavuma ukuthi alalele uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu. Sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, dokotela wethu wemphefumulo, ngiyabingelela ntambama. Kumhla ka-25 kuJanuwari 2024. Inkosi yakhuluma embula ngebandla layo, ibandla likaNkulunkulu. Umoya Ongcwele umbula itafula kuhlelwi. Makuhleli kuleli tafula kulindelwe ukudla. Makuthiwa sekuzodliwa lethayo ukudla banqunu. Mabesenqunu labo bantu, wonke umuntu osetafuleni abhekisa ikhanda phansi. Mabebhekisa amakhanda phansi, laba bantu abaletha ukudla babaphakamise amakhanda babafunze. Ngesikhathi bebafunza bekunendoda ebimile inikini ikhanda ithi ngabafela laba bantu bazidlelani izinto zehlazo. Siyamkhuleka uNkulunkulu kuba size ibandla liqaphele ukudla izinto zikaNkulunkulu, singadli izinto zobumnyama. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya baMsibande noma Msibande nomndeni wonke wabaMsibande, abazalwane ekhaya leZwi, abazalwane entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa. Baba, ngithi angithole ubufakazi nami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bengingenile emkhosini ka-21 days. Ngibonga uNkulunkulu ongithwalile ku-21 days. Ngangena ngisaba, kodwa uNkulunkulu ngambona engithwala ngingadli iphilisi. Wangithwala uNkulunkulu kuze kube manje angilidli iphilisi. Namhlanje bengibuyela eklinikhi ngoba ngino-2 weeks ngisemkhosini. Ngaya kadokotela ngathi bangi-check-a, batholakala ukuthi ngi-right, ngiyaphila.
namhlanje bengibuyela eklinikhi namhlanje kwathiwa nginalutho, ngiyaphila, ngi-right nje, anginalutho. Nkosi yami, ngiyambonga uNkulunkulu bamtsibande, ngiyambonga. Wathi uNkulunkulu angasigcinela wena baba. Kuningi-ke emkhosini uNkulunkulu angenzele khona, waphilisa iy'ngane bey'vakashile zilapha ekhaya kwami, zivakashele njengoba kade kwamaholidi, ingane igula ingasaphefumuli, ingasaphefumuleki. Ngathi ayisho emva kababa umkhuleko uRoma 10:9. Hawu, ingane iyaphila, ingane ayiphindanga yaze yahamba ingakaze izigule, kanti kuthiwa ngilokhu njalo ihlala iphathwa kulokhu kucinana, ingakwazi ukuphefumula. Yaphila ingane, nami baba ngaphila ngisho emphefumulweni. Izimfundiso baba, kazi soyilandulela sithini kuNkulunkulu. Umkhuleko wami baba ukuhamba kahle, ngiy'thathe iy'mfundiso zakho eziphuma kuNkulunkulu zinjengoba zinjalo, ngizenze ngiphile ngazi imihla yonke yokuphila kwami. Siyabonga kakhulu siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngawe angazi sothini kuNkulunkulu, angazi. Sifundisiwe, sabunjwa, sakhiwa, okuyithu ukuhamba kahle endleleni, ukwenza sigcine imiyalo kaNkulunkulu, sihambe ngokwezimiso zakhe, senze intando kaNkulunkulu njengoba esho. Awu baba, siyabonga kakhulu, ngiyabonga, mina ngiyabonga. Phefumulo wami uyaphila, ingqondo yami iyaphila, ngiyaphila baba, ngiphila phakathi ekujuleni kwenhliziyo yami, ngiyaphila. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiphile enyameni, ngiphile emoyeni. Nkosi yami, siyabonga kakhulu baba. uNkulunkulu asigcinele wena nomndeni wakho. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova, nasekhaya entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngibingelele ubaba umpostoli, baba uNzibande, baba ngimthanda kakhulu. Ngibingelele umama uNzibande nabantwana konke ekhaya. uJesu Kristu inkosi baba. Ngifuna ukudlulisa ukubonga nje onyakeni omusha, ukuthi ngingene kahle. uNkulunkulu ungigcinile nabantwana bami, nomshado wami usagcinekile. Ngiyaphila, ngiyakholwa egameni likaJesu. Konke kwakuyinkinga empilweni yami, ngigula, izinto zami ziphambene, kuningi nje kwakungixakile, kodwa ngenxa yokuthi ngitholane nawe baba, ngazana nawe, wena wazana noJesu, ngase ngithola uJesu ophilayo. Konke baba kuyenzeka, konke kuyenzeka baba uNzibande, kuyenzeka konke. Ngifuna ukudlulisa nje ubufakazi ukuthi kuyenzeka, ngiyaphila egameni likaJesu, ngiyakholwa, ngiyamkhonza uJesu, ngiyamthanda kakhulu baba uNzibande, angazi ngakhuluma ngithini. And ngendlela engikufisela impumelelo ekuyiyona baba, ngathi uNkulunkulu angakugcinela wena uphile nje, sibe nawe mihla yonke ukuba khona kwethu. uJesu Kristu inkosi baba. Ngangithembisela ukuthi ngizofika, ngisazofika baba, ukuthi nje bengisebhizi ngifake iy'ngane esikoleni, kuningi ebengisakulungisa, nemisebenzi enginayo uNkulunkulu angenzela yona, engivulela yona, hayi mningi, ngisasebenza nje impela. uJesu Kristu inkosi baba. Isikhathi sona singekho, kuningi engingakusho, kodwa nje ngifuna ukusho ukuthi uJesu Kristu inkosi, ngiyamthanda kakhulu uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba Nsibande, ngiyabingelela babe ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngiyabingelela babe, ngixolise nje babe ukuthi itolo ngiye ngathi ngifaka i-audio nedi ngoba ngadinga ifoni yami ukuthi yende njani itolo, ngibe ngifaka kungikhathe ngidilithe, ngifake kungikhathe ngidilithe, bengingadi babe ukuthi kuvelile ngalapho kuwe, bengititshela ukuthi kudilithekile. Bengishiye yinye i-audio lena 2 minutes 40 seconds. Sengibona soyangisendela baba, uveta lama-audio lamanye bengikudilithile baba, ngathi ukuthi kuvele njani ngalapho kuwe. Ngiyaxolisa kakhulu babe, uNkulunkulu nje angicolele, ngibonile ukuthi sengonile, sengente liphutha. Colele kakhulu uNkulunkulu, nawe baba ungicolele.
bengingakaconzi ukuthi kwenteke kanjalo. Nede ngile foni yami sho ukuthi yente inkinga ngabathe ngiyadilitha bengitshela ukuthi kudilithekile baba kungaveli ngalapho kuwe. Ngiyabonga babe, ngiyakholwa nje ukuthi uNkulunkulu utangicolela nawe baba ungicolele. Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela Baba uMpostoli Sibanze nomama wethu egameni lika Jesu Kristu lophilako. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngibingelele ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kungena eminyakeni lomusha uNkulunkulu asigcinile. Ngibonga emandla lesiwatholile lasiphe wona uNkulunkulu wethu sisesemkhosini. Bazalwane, ngiphakamisa ludumo, ngiphakamisa kubonga kuba semkhosini wemalanga lamathe kangaka bengiqala, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba umsebenzi wami mina ngisebenza endlini and umsebenzi wami la endlini ngiyapheka, ngiphekele labantu lengibasebenzako, kodwa uNkulunkulu ungisitile wanginceda akutange sekufike nakancane nekuthi nje ngitheste mangipheka. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu kuto tonke leti tintfo lebesitikhulekela. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu uhambe nami endleleni lokuningi. Ngiyakubona ukuthi lokhu bengeke ngifinyelele, kepha ngemsawa uNkulunkulu ngifinyelele kwenteka. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiphakamise amandla uNkulunkulu. Ngiyabonga nakubabe wethu namake wethu ngoba mina ngithole bomake nababe, ngikhuliswe batali bebangazange sebayikhulume intfo yekukholwa. Babe wami ke vele nguye kakhulu, abengafundi nje sisakhula siye esontweni, kuye esontweni bese basiye emakangekho. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngingahambi kulo mhlaba ngingakakuhlanganisi noJesu, ngingakavuleleki emehlo ngekuthi kunaJesu Kristu lophilisako. Ngithi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ntambama ngiyabingelela kubaba uNsibande nakumama uNsibande, abazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela, abazalwane ekhaya leZwi. Ngiletha ukubonga kakhulu kubaba uNkulunkulu. Ngibonga umusa, ngibonga uthando angenzele lona. Ngingenile emkhosini, bekuyisikhathi sokuqala ngingenela umkhosi omude kangaka, kepha wabonakala yena ethembekile, wahamba nami. Ngangalingeka ngisho ukuthista, ngipheka ngingedwa la ekhaya, ubaba nomzukulu. Ngiyapheka, ngenza breakfast, ngiyapheka nsuku zonke, kepha ngangalingeka ngisho ukuthi ngike ngitheste, ngisho ukuthi bekhona ngikufaka emlomeni. Ngangalingeka saze zaphela lezi nsuku, kwangiqobeka indlala. Makuthi kuyafika ukuthi ngiyakhathala, ngizwa ngathi ngiyafetefetezela, ngishone egumbini ngikhuleke, abuye amandla. Kepha inkonzo yangesonto ingithintile ubaba mesechaza ethi sithi siyaphuma ngomsombuluko kanti mhlambe kade siphumile. Langishaya lelo zwi ngesonto noma emgqibelo sengilibele, kuthe kade kuphekwe ukhona ubhontshisi oqhutshwa nommbila kuthiwa isiqhumqhumu. Kuphekwe lokho ngathi kwamaye ngoba sengizodla ngizokudla ngomsombuluko ngakubeka, kepha lingishayelele ukuthi ukudla sikhohlwe sikubongelwa, kungabikho esizokubeka sithi sizokudla ngosuku lokuthi usuphumile emkhosini. Kepha siyabonga ukufundiswa. Sasokuthathaphi konke lokho ngoba sasingakwazi, ngoba ngisho ukusho ukuthi ngisemkhosini akumele usho, sasingakwazi lokho. Wangukuthi nje hhayi ngifastile, kepha ngokufundiswa siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Baba siyabonga ngoningi ubaba uNkulunkulu asenzele kona, kunomnikelo olibo awungenzela isimanga engadini yami. Ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu. Ungqobile ngisho iy'nkawu ey'ngenayo zidle, kuthule, akungeni inkawu, kuthule yonke into, ukudla, ubhontshisi wami kuthi ayedle yonke into.
Baba, siyambonga uNkulunkulu, siyambonga uba uNkulunkulu ngawe ukuvuma ukusetshenziswa akakumise Baba. Ngiyadabonga mase khona abahlekayo igama likaJesu Kristu inkosi, kepha sithi Baba bathethelele abakwazi akwenzayo, abalibone balithathe balisebenzise, nathi silisebenzisile liyasisiza, nabo ubembulele, akabembulele uba uNkulunkulu balibone ukuthi linamandla liyasiza. Siyabonga Baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi Baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba, ngithi angethule nje ubufakazi uNkulunkulu izimpi angilwele kuzo ngisemkhosini, ngibe nokuhlaseleka nje kube khona mayelana nasemsebenzini, kodwa noma bengesikhona ko-colleague, kodwa nje kubantu engibasebenzayo, kodwa ngimbonile nje uNkulunkulu emangakimi, wangimela nje kukho konke. Kunabantu engibasebenzayo nje basebenza ngokwamawadi, befisa ukuthi shuthi ngenze umsebenzi ngendlela yabo, ngingenzi ngendlela okufanele ngisebenze ngayo. So bagcina bengilwisa kwanokusabisa okukhona ukuthi ngeke ngisakwazi ukuhamba ngiyofika kuleya ndawo engisebenzayo. Ngabekelwa nje lo nqamulajuqu, kukhona omunye wayede efika la ezobika izinto ey'njalo ukuthi nje ngeke ngisakwazi nje ukuphuma ngiyosebenza ngaphandle, ngoba manje mina indlela engisebenza ngayo iyabalimaza abanye abantu. Kodwa mina engikwaziyo ngenza umsebenzi wami, futhi ngisebenza ngendlela engeke ibuye ngelinye ilanga izongigaxelisa noma izongifaka enkingeni. Manje abantu abakufuni-ke lokhu uma usebenza ngendlela. So lagcina udaba lifika ku-supervisor wami, bafika nala emsebenzini bakhuluma no-supervisor wami, wababekela ukuthi no, uza kwethu benza umsebenzi wakho, wababekela lonke udaba nje kusuka nokuhlala. Kwayima be-understanda ngoba nje babeyimpi ngale ndlela, ba-understanda, bakwemukela konke okwakushiwo usupervisor. Basho bayothi hhayi abasenankinga, impela bebengiqumbele, impela nje bengekho right. Kodwa njengamanje usupervisor sebachazele konke, hhayi sekwedlulile nje, baba right nje, baphuma sebe-right. Ngambona uNkulunkulu engilwela ngoba nje izinto ezasey'qhamuka, amagama ayeseqhamuka eza ngakimi, nganginga-understand ukuthi khona kuphi oku-wrong, ngoba ngangize ngisho baba ukuthi inkosi uyawazi umsebenzi wami, uyakwazi ukuthi ebengikwenza ingoba kufanele ngikwenze. Mangabe kuwukuthi bona bahambisani nakho, kufanele ngisebenze ngendlela bona abazoneliseka ngayo, kodwa ephambene nomsebenzi wami, ngeke ngikwazi ukwenza kanjalo, phela lokho kuzongifaka enkingeni. Kodwa usupervisor wakwazi ukubachazela, baphuma nje sebe-right, sebebonga nangendlela engisebenze ngayo, le ndlela bebekade bengahambisani nayo, kodwa baphuma sebebonga konke seku-right. Ngithi uNkulunkulu ungimele kukho konke, uJesu Kristu uyinkosi, ngimnika udumo. Ngiyabonga Baba. Ngiyanibingelela Baba uNtsibande noMama Ntsibande, ngibingelele nabazalwane bonke ekhaya leZwi. Bazalwane, izolo lana ngifike ngasho nje umkhuleko okubaseRoma chapter 10 verse 9, ngiwusho emva kwababa uNtsimande, inceke yenkosi. Uthe nje umkhuleko ungakopheli, kodwa wona usuzophela. Ngase sengizwa into nje ngaphansi kombhede, into engathi iyahwaya. Hhayi, ngithuke nami. Wathi umkhuleko nje usuphela, ngezwa nayo engazuthi iyathula. Hhayi, ngathuka-ke bazalwane. Ngase-ke sengibiza uma wami, wayesekhuleka-ke naye engisholo ukuthi makukhona okukhona mhlampe endlini
kule engilala kuyona bazalwane. Ngiyathemba ukuthi sekunqotshiwe, uNkulunkulu unginqobele kona, ngoba during wona umkhuleko kade ngilandela emva kwababa, ithe lento nje imihwaya, ngezwa nengane ivuka embhedeni ikhala, yakhala nje yaphuthuma ukwehla impela embhedeni, yangishiya nje kanjalo embhedeni. Angazi noma bekuthuka noma bekuyini, kodwa-ke ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi made kukhona okukhona, hhayi uNkulunkulu usenginqobele. Ngibonga kakhulu nje umkhuleko wabaseRoma chapter 10 verse 9, impela uyasebenza. Thanda nje ukudlulisa ukubonga kakhulu uNkulunkulu.